Mkungu Elephant angihambi ngedwa ngihamba nabantu abadala This is Home Run with Makeba PMP. Mawungibona we Makeba. This is Home Run with Makeba. Mawungibona we Makeba. Bekelela na widladla. This is Home Run with Makeba PMP. If ungibona shout outs bafethu memezigama Makeba we Makeba we Makeba. This is Home Run with Makeba PMP. Angithi uyangithola. Wola bafethu ngibinde ngibingelele bafethu jona usangihambi ngedwa ke ngihambe ngedwa ngiyohlala engahambi ngedwa namhlanje ngemaboneni eJewel City bafethu ngibonile osistera la ngifuna ukubashaya ngeinterview nje encanyana ngithiwa ngithola nje yami asibangene ngaphandle kokupholisa amaseka ngihambi ngedwa angeke ngihambe ngedwa ngihamba nobaxolele behind the camera asibangene yebo hello ninjani yebo kuyaphileka ngiqale ngapha mina nguMageba mfethu wangithola ngiphuma le ethembisa njalo ngabe ngikhuluma noba ukhuluma noSiphokazi wakadlamini eMnambithi. Oh ubekwa yini la eGoli Ngibekwa yini ngiyafunda la eGoli. Yeah. Into engibona ngibona nigqoke kahle kakhulu lento iyangijabulisa ngithi ngithola nami ngiphuma le ePietermaritzburg kahle angithi ngithola nigqoke kahle nibahle vele yini niyenzayo vele njengamanje Thina njengoba nebandla lami nje into esenzayo ukuthi embrace usiko lethu ezamaZulu we enjoy ukugqoka kanjena sibukise nje ukuthi hayi sinamaZulu. Nonke ngamaZulu. Okay ngicela ukudlulela phambili ngikhulume nomunye ngiyabuya nekancane nje mina nguMageba ngingahambi ngedwa ngihambela nobaxolele behind the camera nabantu abadala ngiphuma le eMgungundlovu kwabe ngikhuluma noba uNoluva kangubi Sibongo ngiphuma Tatela kaMzongwana kaMzongwana eNatal. Yebo. Okay mfethu ma wena ubekwa yini ngele eGoli now Ngiyafunda eGoli. Uyafunda ufundela ini ngone Ngifundela i-Health Promotion Office. Yo zoba nemali mos Yebo. Ne ayinto egrand leyo ne uyiphathe kahle ayabafana njani mntama Sepha njani? nami ngiyaphila kakhulu uMageba lo ungahambi yedwa uhamba nabantu abadala nje obuzwile ngabe ngikhuluma noba Ukhuluma noNtokozo kaZondo Mthiyane umngoni kaManekwane. ayibekho phadini uNtokozo Mthiyane umngoni kaManekwane ngiqhamuka eMsinga. Ngumnguni oyeye yokwa Umngoni kaManekwane. Aziyashaphi nawe le eGoli uyafunda Yebo. ufunda ugrade bani Angise college ngenze health and safety. Haya ubukeka umncane kodwa ugrade uyiphathe kahle ne shosho mfethu babalekile abanye mntaka saphinde sahlangana once again noma namawele bafana ngithi mina uyangithola mntaka Nawubeka ukufunda la eGoli mhlawumbe igama lakho ngiqale ngegama nje UNosipho kaDlamini mina. Hayi mina ngiyi-owner nje laseMnambithi elincane kodwa. Ne i-owner Yebo. Chaza ukuthini lokho Taxi owner. Hayibo Yebo. izindaba lapha ekhaya mfethu ngiphethe i-lady ehamba Phansi kakhulu eMnambithi. NKR. NKR ngiyabona eMnambithi ne indawo eright ezakheni ngidlulele phambili mntaka ungahambi phela ngisho ukuthi hambana sikaqeda mntaka wena ngiyaphila nami wena ungabuba mntama Uzama ukuhla amtshali Sibongo. Emantshalini omantshinga Yebo hlabangana ogalela Magalela. yami yebo. Ngiyabonga mntama wena uphuma kuphi ekhaya Ngiphuma eGreyton NUM. ngiyabona Ematimatolo yebo. Ematimatola Yebo. Uhlala la eGoli ngihlala eSoweto Jabulani. eJabulani Ngiyafunda college. Wenza ini lapha Agriculture. nefuna lezokutshala kanje poultry farming farming kona lo Yebo. into egrand leyo uyiphathe kahle nawe ne ungaqhomi kakhulu Yebo. ubuye ngapha Alright. hello yebo kunjani nami ngiyaphila ngabe ngikhuluma noba ayibheka phadini Ndoni yamanzi uthi uphamise voice mntama uNdoni yamanzi wakaba Mngomezulu Sibongo ne noma singabuyela ngapha mntama kuya ngoba dakha ne Mngomezulu mfethu wawusho ubekwa yini la eGoli wena wenza ini vele Ngizosebenza usebenza kuphi clientele. Clientele ne Clientele life Yeah. I win ighost ne showcase manje ngiqhubeke nohlelo mfethu manje yini ofisa ukuyenzela ifamily yakho ngendlela egrand ngoba manje igama le show i-Home Run noMageba PMP ongahambi yedwa uhamba nabantu abadala nabaxolele behind the camera ngabe yini nje ofisa ukuyenzela umndeni wakho egrand in future nje mhlawumbe uma uba grand nawe Ngibakhana umuzi. Bathengele imoto nje. Bakwenzeka kube ngibe nemali. ne abantwana abafunde nabelungu ngiyabonga Ndoni ube grand ne God bless you showcase impilo ngidlulele phambili mntaka ngibuye kwena ungabaleki
awusho besikancane nje ungadini mntakamane ngiyaxolisa bandle mntakama awusho bese mawuba grand life yini uqeda mhlawumbe ukufunda ngabe yini ofisa ukuyenzela umndeni wakho grand nje ifamily yakho nje into ezibalekile ngifuna nje ngiqala ngomamami ngifuna ukumakhela umuzi ngimakhele nobaba ngiyababonga nje labazali nginabo nje yabo yeah futhi yabo mangathiwa nje bathiwa futhi khetha abazali like ufisa ukukhetha abanye abazali ngakhetha laba bami labo uNkulunkulu akhebo yebo uNkulunkulu akubusise yebo konke lokho ufisa ukuzokwenzeka ne tanko ngiyabonga ngidlulele phambili shosho mntakama njengoba usuzwile nje isigama le show i-home run ne noma Gebo ongahambi ethi uhamba nabantu abadala ne nobaxolele behind the camera wena mntama uma uba grand nje uqeda yonke into uba grand emalini yini ofisa ukuyenzela ifamily yakho grand nje mfethu yabo into engifisa ukuyenzela ifamily yami because okwamanje angikabi successful sesiqale lapho okwamanje ngakabi successful ngifisa ukuthi bayiqhenye ngami ngibayenzele into abazoyiqhenya ngami njengokuthi ngiqede esikoleni njengoba into abayifunayo ukuthi ngiqede esikoleni ngibe right bese mase nginemali noma yini bhoza yami abayifunayo noma yini bebe funa ukuyaphesheya bagibela ibhanuni hawu kube mahala nje yazi ningabi inkinga ukuthi umuntu uma yethenga nje ekhaya engabungi ngisho iprice azi ukuthi hayi umntana wami ungiphethe angithola yebo ngiyabonga kakhulu mntakama uNkulunkulu akubusise ne ngidlulele phambili mntakama ngibuye kuwe mntakama ngabe wena njengoba usuzwile nje ukuthi igama le show i-home run yini ofisa ukuyenzela umndeni wakho grand uma uba grand ngifuna ukujabulisa umndeni wami ngijabulise nje umama wami Nkosi yami ngimbonga ukungiletha emhlabeni ngimenzele nje izinto ezinhle ajabule ngama iqhenye ngami yonke into ayifunayo nje ngimenzele ayithole noma yini ngiyabonga uNkulunkulu akubusise uzoba grand na kanjani showcase ngidlulele phambili mntakama angazi masivale ngawe yini first noma awusodlulela phambili ivale ubhoye kahle kodwa uma isister bengisanje ukukhuluma nayo sondela nkunzi cha ngishayele kamnandi mntakama wena mawuba grand life yini ofisa ukuyenzela ifamily yakho nje emoja ukuyenza nje mina nje wakade ngishilo ukuthi ngumuntu esimanjana empilweni kodwa ngifisa ukwandisa futhi imoto zasekhaya phela nje kudliwe imali kwaziwe nje neqhuba inkani futhi manje lamakhumbuka wathatha kuvele lamateksi awu sesobulawa ke manje washiyelwa abazali noma kanjani izinto zasekhaya wayiphatha kahle wenza kahle uqhubeke njalo ungadlali ngazo ne siyabonga ungayinika amajimbosi ufika umjita athanda angithola into engekho right leyo kodwa lesiwe nabantu abadala bakubhekelele mfethu ngiyabonga ne shosho mntakama manje wena yini inspire ukuthi ugqoke kanje njengegcoka melisha njengecawushayila umsenga ngisho kaba cha udlile bahle angithi phela silandela uDuyazi konje ubani uDuyazi ama ngidideka uhlapha umuntu ongazi lapho odidekayo ekhaya uye lo bhuti obusumshilo igcoka melisha angithi wangithola cha umuntu ugqoke kahle nje naye la ekhona for sure mawuthi uzoyibona le video ngelinye ilanga yini nje ongafisa ukumtshela yona ngoba for sure umlandeli wakhe ayaqhubeke nje nakwenzayo ubhuti omdala uyageza ke yena kakhulu siyakuthanda lokho singokazi mangithi wangithola nawe ngiyakubona uchophile impela udlali nengane nayi indaba la ekhona mfethu kahle kahle igama lakho uba ungasangitshela ngigama ngusithembe Nkosini kodwa abantu bangazi ngoKhiss webhinqa Khiss webhinqa indaba uyaqabulana yini cha awuqabulana uyigama nje cha ukuthi Khiss webhinqa utholakala kalula yabo abashelani namabhinqa ne kwenzakalani lapho kule situation hayi phela bayashelana kodwa nje njoba ngutshela utholakala kalula awuvela uphume mntama cha ugqoke kamnandi mfethu njoba kuyigama leshow kanjalo kuyi-home run noma Geba PMP ongahambi yedwa hamba nabantu abadala nobaxolele behind the camera angithona mfethu yini ofisa ukuyenzela abazali bakho uma uba grand lifeini kube basekhona bengingakutshela manje cha kwabuhlungu ke lokho hayi noma phela ifamily khona ngani yini ofisa ukuyenzela ifamily ngifuna ukubathutha lapha abakhona yabo endaweni yangakithi bayokwakha kwenye indawo ngoba intuthuko ayikho ngale ayikho ne mfethu kuzoba grand life ne ngiyaxolisa ngokuzwa indaba ezibuhlungu kodwa uNkulunkulu labantu abadala bakubhekelele uphumelele angithi ngithola uqhubeke nengezo kube grand na ugcoka melisha uzobona one day uyohlangana angithi ngiyabonga kakhulu mfethu shosho ube grand
Darko Face. Ola bafethu ngiphinde ngibuye uMageba ongahambi yedwa uhamba nabantu abadala ngendlela egrand. Ngibonga kakhulu komntaka ma ngokuphinde bakhulume nami ngendlela emoja. This is home run noMageba PMP angihambi ngedwa ngihamba nabantu abadala. Mntaka ma i-home run igama le show name. Igama le show i-home run. Alright, besifuna Home igama. run with Mageba PMP ku YouTube na TikTok home run with Mageba PMP ne. Ungawari. Shosho mfethu. Cwala. Mfethu beka umnandi ngiphethe umntaka ma ngendlela egrand. Omntaka ma barathi kakhulu bakhululekile bayizelela egoli ngokuzofunda. Kodwa abakhohli ukuthi bayini. AmaZulu aphuma le Natal komnambisi kobani ngendlela egrand angithiwa ngitsole. Bayazama. Bazoba grand life. Nawe uma usubhekile ungabukela kubona ungakhohlwa usiko lakho ungakhohlwa umndeni ungakhohlwa iculture ube grand ngendlela yomoja uMageba angihambi ngedwa angeke ngihambe ngedwa ngohlale ngahambi ngedwa ngihamba nabantu abadala all the way from le nobaxolele behind the camera ivali nje yami cwala